Ngisho lesikhulu esimnyameni esibashisile bakhothela nasebhweni ngalozithakala nqabani. Amale mahlelo esikhahla ngikamlomboka nisibonile leso sikhulu. Uthi sekathi jikijile kangwane sangamlanzela edinyeweni. Kwasha iNingizimu Afrika yokhana. Kwekuthuka sigodlokazi. Kwakhangela emabengane kwakhetha omthandayo. Kwekuthuka eMandebele neMatosa. Mswati simanga. Angani ulithwala libhlophe libushelele ti. Mina ngayisotela nyathela mahalinyane. Mswati phela lapho uhlelo umhlaba ukuthoba ukukhulu zamadoda ucela kubuyela kuso sicheme ngiyaqhubeka nawo umsebenzi wephakathi baye wena waphakathi Baselwandle
Oh, Bayithi enwaphakathi Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi. Your Majesty, may I humbly request permission to invite Bishop Paulos Shabango from Holy Church in Zion to come and open with a word of prayer. Bayithi enwaphakathi Nkosi.